pending and then ngingatholi. And then namhlanje kuyakhulekwa, umfundisi Khathela, ukuthi Khathela ngaphambili wabiza abazokhuleka, seza sakhuleka. Uma ngibuyela nje efonini yami, ngathola i-call same time. Lezi indlela kaSosi. He is a way maker. He is a promise keeper. Uyagcina isethembiso sakhe. Uthi izethembiso zakhe ziyuyena futhi ziwu-amen. Ethi ngambona incwadi yamaHebrew. Futhi awazi yini ukuthi uJehova uNkulunkulu ongunaphakade, ethi akaphela amandla, ethi nguye upha oyethile amandla.